Umprofiti uMbango lo eSwatini le inezinto phakathi, uyayikhulumisa le nto lena, uyayivula la, uyitshele ukuthi wena yini oyidingayo. Le nto lena-ke eyabantu abenza something. Ungu-DJ, ungumhlabeleli, uyinyanga, umfundisi, uyagembula, lokho okwenzayo uyayikhulumisa le nto ukuthi njengamanje ngiyahamba ngiyekhasini ngiyofunda enjena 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 enje, bese uyishiya ekhaya, bese ungigcobela la. You are a man of God, uyayikhulumisa le nto. Namhla ngesonto lami ngifuna kube nje, kube nje, kube nje, bese ugcoba la, uyaphuma, uyahamba. Ungu-DJ, uyayikhulumisa le nto. Ngiyodlala kuphi kuphi, ngifuna le gig ibe namandla. Ushiye ekhaya into, ugcobele, uhambe egigini yo-DJ.